Ngakho-ke i-multiple myeloma iwumdlavuza wamaseli eplasma emkantsheni wamathambo. Ngakho-ke lapho kuba noshintsho kuleli ngamuzana leplasma, kukhona ukwanda okungalawuleki kwalamaseli eplasma emkantsheni wamathambo, futhi lokhu kuholela esimweni esibizwa ngokuthi i-multiple myeloma. Manje yiziphi izici ezibeka engcupheni ye-multiple myeloma? Njengoba sikhula, lokho ngokwalo kuyisici esibeka engcupheni, ngakho-ke ubudala ngokwalo buyisici esibeka engcupheni. Futhi izifundo ezahlukene zibonise ukuthi ivamile kubantu besilisa kunabesifazane. Izibulala zinambuzane ezithile noma izibulala zinambuzane nazo zandisa amathuba. Ubuchayeka bulokho kukhulisa amathuba okuthi ubuthola imyeloma eminingi. Manje umlando womndeni we-multiple myeloma noma yisiphi esinye isifo samaseli eplasma nakho kungandisa amathuba okuba ne-multiple myeloma. Ukuxilonga imyeloma eminingi. Senza uphenyo oluthile oluyisisekelo. Njengokuthi inani legazi eliphelele elingase libonise i-anemia. Futhi kufanele futhi senze ukuhlolwa kokusebenza kwezinso okungase kubonise i-creatinine ephakeme ebonisa ukwehluleka kwezinso. Futhi senza futhi i-serum calcium engase ikhuphuke futhi ibizwa ngokuthi i-hypercalcemia. Futhi senza i-PET noma imri yomzimba wonke okungase kubonise izilonda ezilithiki noma imifanso. Isinyathelo esilandelayo kuzoba ukwenza i-bone marrow aspiration kanye ne-biopsy ezoveza ngaphezu kuka-10 wamaseli eplasma. Manje sizoyelapha kanjani lesi simo esibizwa nge-multiple myeloma? Ngakho konke kuncike ebudaleni besiguli nokuthi isiguli sinamandla kangakanani. Ngokuvamile sihlukanisa lezi ziguli ngokuthi ziyafaneleka yini ukuthola i-autologous stem cell transplant noma azifaneleki. Ngokuvamile iziguli ezingaphansi kweminyaka engu-60 five ubudala ezinamandla futhi ezinganazo ezinye izifo ezihambisana nazo noma njengezifo zenhliziyo noma isifo sikashukela noma ezinye izinkinga esikwenzayo siqhubeka ne-chemotherapy kanye nokwelashwa okuqondisiwe izikhathi ezine noma izinyanga ezine bese silandela le nqubo ebizwa nge-HEC-DOS chemotherapy kanye ne-autologous stem cell transplant bese silandela ngemithi yokugcina yomlomo noma imijovo. Ngesikhathi esithathwa njengesifo esibi kakhulu esinokubikezela okubi kakhulu ngeminyaka yama-1990 kulezi zinsuku siyakwazi ukunikeza ukuphila okuphakathi nendawo okungaba yiminyaka eyisishiyagalombili kuya kweyishumi esigulini esitholakala sine-multiple myeloma.